Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Kuphazamisekile ukuhamba kwezimoto ezingxenyeni eziningi zaseNkandla kulandela imibhikisho yezakhamuzi ebezikhala ngokungalungiswa kwemigwaqo. Izolo imigwaqo eminingi yaseNkandla kade ivaliwe laphana wengane zakwethu kulandela ukungaphumeleli kwezingxoxo phakathi kwemiphakathi kanye nomnyango wezokuthutha KwaZulu-Natal. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile ucinezele subscribe, cinzele nebell ukuze uzothola njalo ama-notification uma siposta i-video entsha.